nina besilo mina ngiyunokhwatha lo sikhundla khundla ngikwamhlabelingana Jesu wokamhlabelingana awu sodobe awu 2 + 2 kwaJo awu hayi kodwa uyakhuluphala kwaJo hayi mkhulu ukwaJo niyambona usongakanani ukwaJo imisebenzi yakho mkhulu kwaJo imisebenzi yakho mkhulu no phela kwaJo into enhle sodobe ayikho into edlula isiphiwo sodobe kwaJo unesiphiwo seredo kwaJo unesiphiwo sokusakaza Awu, sodobe. sikwazi nje thina ukuthi lento noma bebekufundisa lapha bekutrainer kodwa into mayisegazini sodobe. iyaphila Ayi. into mayiphila iyaphila Ayi. manje ke isiphiwo kwaJo funa sibatshela abantu ukuthi isiphiwo si more than anything Sodobe. ayikho into edlula isiphiwo sakho isiphiwo sakho yiso okufuna usithande isiphiwo sakho yiso okufuna usinakekele isiphiwo sakho isona okufuna usifele Ayi. ngoba lento isegazini wayinikwa ngabakini Sodobe. ngani mina nje Ayi. ngugogo logobile isaluka sempondo uvuma uvuma esizweni sandla sembethizini nomhlaba umqabza nkukhu zinamantshwele Ayi. ngibona bathi sigadla senyama ngithi mina esafele emazweni undaba zabantu ziyakhulumisa uma xoshwa imfene kwela kube embodla agijima azokwakhe edanishini bathi mzimba uneindleko angithi hlezi igula lento usuku losuku 2 + 2. umzimba uyakhandleka + lento 2. ngayinikwa bakithi Ayi. ngayinikwa bakithi bangena mina angihambanga ngayikhendla lento kwaJo Ay yazi ukuthi mangikubona la professor ngoba manje usuprofessor professor 2 + 2 vele kufika ingoma ethi wathi angithatha imithwalo yami ngihambe ngiye kwamhlabalingana ngiyobona u2 + 2 awusikadla senyama awu madoda esafele emazweni ebisithi le ngoma awulethe imithwalo yami ngiyobona u2 + 2 so mkhulu abantu abaningi bayakwazi and umuntu angathi akakwazi ngabe unamanga uyazenzisa ngifuna siqale lana mkhulu no ngangithanda hayi ngoba engangithanda wena kwaJo ingoba mhlambe mangibuka ungibuke egijimisa amehlo ehena kwaJo Ayi. phela ikhona lento kwaJo ukuthi umuntu uthi mubi kanti umuntu akamubi Ayi. wena Sodobe. lo muntu bekufanele umbuke kahle ungambuki straight bekumele ukuthi uthi uzombona ugwaJo ukuthi muhle kanjani manje ke gwaJo lento yabantu emhlabeni Kahle senyama. abantu abayi nganqanye bengewona amanzi abantu abathandi izinto ezifanayo Mkhulu. abantu abadli into efanayo Mkhulu. yingakho ke nogwaja izinto zihluke ngisho ezibongo wena ungwakazungu mina ngwakasibili Yes. angeke ke lezi zinto zize ifane Zifane. kanjalo nezandla ziyafakazela Ayi. angithi uthupha khulu lo awu ukhomba abanye lo hayibo mina uba mude lo hayi mina ndandathe lo hayi kike icane lo Ayi. ingoba vele izinto zasemhlabeni Ayi, Doda. kazifani so ke gwaJo njengoba sikhona nje umelaphi owu2+ uyena yedwa national wena owaqala ukuthi akuthathwe lento ayinabungozi yebo baba wathi akuthathwe lento ngifuna singene kuyona ke njengamanje straight to the point mkhulu ngangishisa ukuthi ke gwaJo mina ngathatha wathatha mkhulu ekhaya bayaphila abazali bayaphila abantu abami bayaphila phela isizathu sokuthatha wegwaJo Sodobe. ingoba usuku ufuna ukuphoqa izinto isuku ujaha impumelelo ingoba ufuna ukushesha ufike la ufuna ukuya khona manje mawuthatha akumele ukuthi uthatha babe bekhala ngoba isizathu sokuthatha gwaJo Ukondla umndeni. wondle umndeni Ayi. ugwaja kahle sanyama Ah, safela gwaJo. emazweni awuzona zakhuluma awu gwaJo kodwa mkhulu ngisakhala ngedressing code uke wathi ukuyichaza kancane ukuthi lezi imbatho noma lemvunulo akanoma uzothi ingubo noma ngathi imvunulo kodwa ihlukile and uhluke kakhulu kwabanye belaphi sikubona unezigodlo ehlathini sibona ngisho ufakile ugqoka nje ngendlela yakhe ehlukile ithini into yakho la Sodobe lento wena gwaJo angiqalela Yes. lemvunulo wena gwaJo angiboni ukuthi ungayithola ezitolo angeke uyithole ezitolo gwaJo lemvunulo Sodobe ngeke yasinda gwaJo hayi yasinda gwaJo ngeke uyithole esitolo gwaJo ndaba sabantu siyakhulumisa lemvunulo gwaJo ngoba gwaJo
hayi isenza kanjani lento hayi Gasigahla wa. Gasigahla wa. Gasigahla. Injalo sazoba njalo futhi ngeke uhlale kunje kwaSho. Isiphiwo lesengazalwa naso kubaba nomama manje nami ngidaliwe ukuthi ngikhulume njengoba ngikhuluma kanje. Ukukhuluma kaGwaJo ngeke kufane noka2 plus. Nami ngazalwa ngiyilento engiyiyo. So angiqhathanisi nomunye umelaphi ngoba lento yokwelapha noma yokungenwa ngeke ufane nomunye. Angithi usuke wena uyilento oyiyo ngeke uzoshintshe kwaSho. Manje angikwazi ukuthi unezipoko uyathakatha enxolisi. Leyo ukuthi unezipokwe uyathakatha. Sododa. Ngiyasinda kwaSho. Ndaba zabantu zakhulumisa. WeGwaJo mina nginezipoko mfowethu. Ngiyathakatha. Nginezipoko kwaSho. Sododa. Abantu abazi ukuthi izipokwe ezami akuzona ezabo. Yes. Uma ufuna okwakho thatha okuqondane nawe ozokuthuma la ukuthuma khona kuyokwenza lento efunayo kwaSho. Mina ngilo muntu owathatha izinto noma wanika izinto ngendlela ukuthi ngiyakwazi ukuyidlulisela kwabanye abantu baphila impilo engcono baduma abafuna ukuduma akhula amabhizinisi afuna ukukhula ngempande yomuthi kuphela la ekhaya siyagcizelela abakithi ayikho into ethi la ekhaya imagic kodwa kukhona equality. Uma sikhuluma ngequality isuke singakhulumi nequantity sikhuluma ngento thina ukuthi iuguaranteed sure kwaSho ukuthi manje ngakufaka ireza iyokwenza lento ofuna ukuthi ube yiyo kwaSho ukuze nawe la emhlabeni usebenzele izingane zakho usebenzele izizukulwane uvuse imizi obaba bethu behluleka labahluleke khona sifike sithathe over thina siqhubeke sithi up up hayi asithi up mkhulu abantu abaningi bathi uSotobe u2 plus 2 singamtholi u2 plus 2 uphethe izinto ezisabisayo kodwa ngifuna singene ngqo endabeni yomuthi. Ngabe indaba yomuthi mkhulu iyaphila into ekhona ngempela yini? Umuthi kwaSho wawukhona kusukela kudala. Kwakukhona imhlabelo ukuthi umuntu mayiphukile aphuzise yona. Idliso dala kwakudliswana kuvuthuzela ukudla ekudleni umuntu adla kuthande kakhulu ukuthi silikhipha idliso belibona. Umuthi ukhona. Abantu abaningi badukisa abangani. Uyoza umngani wakho ethi ungakwenzi ukuthi kanti yena uyakwenza. Athi umuntu ungakwenzi ukuthi kanti ngemuva uyakwenza. Bese wena ubamba lokho uzolokhu isicathalala ke kwaJo sakhe. Uzolokhu isicathalala ke kwaJo sakhe kangangokuba wena awunayo yakhe impilo. Wena uphila impilo kamngani. Wena uphila impilo kamakhelwane. Wena uphila impilo yomuntu. Awukafiki ke empumelelweni ngoba usaphila impilo zabantu. Thina sifuna uphile yakhe impilo ukuthi owakho uNkulunkulu wakuphani. Hamba ke wena uye ka2 plus uyo add amandla. Lana kunemithi emihle eclean kunemithi emhlophe kuphela thina manje nisisabe nje ayikho into eyenza ukuthi nisisabe ngoba thina siphethe umuthi othi muthi inkingi ilana wena kwaJo yiba abantu abasuke bese befuna izinto ezijulile bese ziyabaqaka bese siyabaphanisha ngoba umuthi ukhona kwaJo. Umuthi ukhona uyasebenza umuthi kwaJo. Ayikho into enamandla njengomuthi. Konke nginakho umuthi ngenxa yomuthi impilo yami iyomuthi. Ngaphandle komuthi ngabe sengifile. Uyazi ke baningi bethuma abantu ukuthi bangibulale bangisuse eshwele emhlabeni. Angazi ke mina ukuthi mabengisusa bazotholani kodwa okusalayo nje kwaJo ngiyaphila uNkulunkulu sangibiyele nezipokwe zisangibiyele nokuthakatha. Mina kwaJo ngiyagcaba mina kwaJo ngicabe ngifaka insizi bese ngikubekela kuNkulunkulu ukuthi bona wena ukuthi sithini la izweni ngoba la izweni kunomona bayathakatha abantu. Uma wena ulokuthi wena ngegama lika Jesu ithi ngegama lika Jesu kodwa ube nayo izabo oyenzayo. Ngake ngathi mina kwaJo noma ngabe ufuna intombi khotha. Noma ngabe ufuna umsebenzi khotha. Noma ngabe ufuna ipromotion khotha. Uyayibona le ukukhotha kuyisign yokuthi wena uyazi ukuthi ufuna ini. Sihlelo sikahla senyama safele emazweni undaba zabantu zakhulumisa ukhuluma ohlulipho isimaxoshwa imfeneko lobembodla into ke miphila isuke iphila #angeke kuhlale kunje i-channel enkulu oyibukayo iDr 2+2 mkhulu asikhulume ngendaba yehlathi asikhulume ngendaba ejulile njengamanje la usebenzela khona ngeke ngasho iqaleni ngiqala ngathi izinto zakho ezihlukile indlela ovunula ngayo ayifani nomunye umuntu
indlela osebenza kuyona noma osebenza ngayo ayifani nomunye umuntu. Njengamanje sila kunomunye umuntu ozothi hayi nami ngayenza nje lento ehlathi. Yabo nami ngalithola ihlahle ngakithi ngisebenza abantu. Mkhulu ake sikhulume noma ngeke sisijule. Ake sikhulume ukuthi kwenzakalani kule ndawo. Kuleli parliament leli yini yenzakala khona njengoba sikhona. Zigodlo lezi kwaJoe. 1 2 3 4 5 6 7. Zigodlo lezi zu7. Ezinye ke zingapha kwaJoe ehlathini. Ingakho ngithi khumbulani igodlo zala ekhaya zu22. Uma ungakayingeni zonke lezi igodlo zala ekhaya awukaphumeleli ngale ndlela ekahle. Ufuna ukuthi uyingene zonke lezi igodlo ngoba lezi igodlo ziphethe amakhamba angafani, ziphethe ipower futhi engafani, ziphethe isizinda. Enye into ke ukuthi phela zonke ke igodlo zala ekhaya sezineyinyosi. Zineyinyosi kwaJoe, anginaso nje isigwadle singenaso inyosi kodwa nje ipower indawo yokusebenzela abantu la, sibasebenzela abantu la ngendlela ejulile baphume benokunqoba. Ngoba into enkulu umuntu ayisukele ekhaya ukuthi ufuna ukunqoba nokubhekana nezinkinga zakhe aye phambili. Kodwa hayi ngemagic ngomuthi othi mayifuna ipokwe akube imali yakhe emvumela ukuthi ungene epokweni. Mayithi ufuna ukuthwala akube imali yakhe emvumela ukuthi angene ethwaleni. Thina sijaji umuntu ufuna ukuphumelela ngegazi, ufuna ukuphumelela ngesihle, indoda iphiliswa zinqumo zayo. Kodwa mina mawufuna lokho okufunayo enginakho ngizokunika. Mkhulu wakwakhuluma indaba enkulu ejulile wathi egcekeni mawufuyile ungabonakala inkukhu ziningi kodwa phakathi kwale nkukhu kwalezi inkukhu kusuke kukhona inkukhu lapho esuke ikhandiwe. Sifuna namhlanje ukusicacisela ukuthi isebenza kanjani lento. Mhlawumbe noma usikhanyisela ukuthi isizaphi futhi lekele lapho umuntu ubukele. Angithi ke kwaJoe namhlanje kunabantu abanomona. Abantu abanomona bagcine sebathenga inkabi abantu ababulalayo. Soto makukhona into ezokwenzeka embi kuwe ubona ngayo phela lenkukhu. Phela lenkukhu kwaJoe ibalulekile egcekeni. Uma noma kuthiwa kunokugula okuzokwenzeka noma ngabe kuthiwa kuzoshona umuntu ubona ngayo lenkukhu. Lenkukhu iyakhuluma. Uyabona khona ubaba ongifonele nje wathi yazi lenkukhu ngithe ngiphume ekseni ngayifica egedini ifile. Hawu ifile eminyango wendlu wathi yebo ngithe mangiphuma ngayifica ifile. Ngathi mina lalela ke baba ungaphuma ekhaya khona intembi. Wathi ehleli wafona wathi sokushona ingane yakhe. Lenkomo le iyakhuluma lenkukhu. Lenkukhu le phela iyabhilwa kwaJoe ingafani nezinye inkukhu. Enye siyayenza ukuthi ingafi kodwa kuya ngawo ukuthi lenkukhu uthi asikuyakhele kanjani. Khona esuke ingafi. Ngani nenkomo esibayeni fanele kube nenkomo kaMnumzane. Semncane. Hayi bona sesibayeni. kwaJoe semncane. Ukhona lento okuthiwa inkomo kaMnumzane. Angithi isitsha sikaMnumzane asidleli nombani. Yes. So ke manje inkomo kaMnumzane iyona njalo evikela yonke into yala ekhaya iphinde iqhumane namadlozi ala ekhaya ngoba amadlozi amaningi asesibayeni. Ayikodwa lenkulumo ngiye kona kwaJoe ngoba izingane ezinye izibukalazi understand ukuthi ngijule kampela. Phela mina ngumpande ezomuthi ziyababa zashuqula. Umzimba uneyindleko. Ugogo logobile isalukazi sempolo. Uvumavumani ovunye ezizweni ngoba nakini bathi 2+. Nakini bathi 2+. Mkhulu kodwa kwakhuluma indaba enkulu yokuthi umuntu mayeza la uyayikhethela. Uyaye umuntu umnike ithuba lokuthi ayikhethele. Kunjalo. So wasubeka ukuthi kukhona okunobungozi. Kukhona ongenako ubungozi. Kodwa ngiyafisa uyicacisele ngoba uke washo wathi la kunobungozi khona obukhulu futhi nomcebo omningi. kwaJoe iqiniso lelo. Sichazele Soto. La kunobungozi khona. Kunawo konke umcebo. Bese kuthi la kungenabungozi khona. Kuyahamba kakhulu kodwa khona ngeke kuze kudlule ama sacrifice. Yes. Soto lokho kwama sacrifice akwehlulwa ilutho kwaJoe kanti ngapha nakhona kwehlulwa ilutho kodwa akunawo amandla
ajulile. Usho ukuthi kahle kahle ngoba uthi Sotobe umuntu uyayikhethela umuntu uyena kobe sebona ukuthi yena udinga ukugijimayo noma ukuthatha nje ukuze kancane. Phela mina ngihloli weGwajo. Njengoba ngayeka ukuhlola umuntu uqhamukala nenkinga yakhe asho ukuthi ngimbonise njengabantu sixoxe ukuthi hayibo kungani uthatha lento wena. Athi lo muntu hayi mina sengifuna ukuthi kube kanje ngithi mina no awuke uthathe nayi lento. Ngeke uyimele lento. Athi usho ukuthi ngithi awutshele mina. Alithi uyahlupheka wena. Athi yebo. Ngithi mina njengoba uhlupheka. Wena uyahlupheka. Njengoba uhlupheka wena. Into ezokwenzeka. Lento le iyakhula. Okay Gwajo. Sotobe. Ngenxa ukuthi uyahlupheka Gwajo. Uyithathe lento ingaka. Yes. Okay. Asifundisa abantu, siyafundisa njalo. Fundisa Sotobe. Ngenza umzekeliso Gwajo. Yes. Uyithathe lento ingaka. Ngenxa yokuthi wena uhluphekile. Sotobe. Uphakama umcebo uvela ube rich la. Sotobe. Awukwazi balento ukuyibuyisa kimi. Funa ihlezi ikhula. Hayibo. Iyakhula lento awusayifuni njalo wena. Iqhubeke ikhule Gwajo. Hayi. Iqhubeke ikhule Gwajo. Wena njalo awusayifuni. Yona iqhubeke yenze njani Gwajo? Ikhula. Iyakhula. Manje ke mkhulu isikhulile ke yazi abaphezulu. Isolution ithini? Thini isixazululo sayo? Wathatha phela Gwajo uzithathele wena. Ngeke ngezwenye into awukwazi ukubuya. Ngeke ngezwenye intatheli ithi lento mase ufuna ukuyibuyisa. Kanti ubani okuthuma ukuthi ithatha lento wena? Uthunywa ubani Gwajo okuthuma ukuthi ithatha lento? Thatha lento uzithathele wena. Nguwe mani Gwajo obona isidingo sokuthi uyayidinga lento. Hayi. Sotobe hayi. Lento ngase mina ngiyayiactivate ngoba nginemfihlo. Ngathi ifana neSIM card le. NeSIM card. Iyarikhwa. Bese iba active yasebenza. Isebenza. Hayi Sotobe. Mina kangisayifuni phela iSIM card yakho ngoba usuyisebenzisile wena. Lento le usiyakwazi ukuyifeed uyiphakele. Angithi lento le sijwayele ini ijayele ukugezwa lento. Angithi isizogezwa ubani ngoba uthole lento yami mina ihleli kanje. Incane futhi. Incane wayikhulisa. Isindala manje. Gwajo. Hayi. Sayinkinga phela mase kunje Gwajo. Hayi. Ngoba lento sikwazi ukudla. Lento sikwazi ukuzwa indaba zabantu yalalela. Angithi Gwajo. Iyahlupha ke into enjalo. Bese kusho ukuthi ngamanye amazwi Sotobe uzulu sitoleke uqonda ukuthi umuntu oza lapha akeze sazi istory sakhe. Akeze azi ukuthi ufunani Gwajo. Kulento. Ngoba lento iyakhula, mhlawumbe lento ingaba yifa. Ngiyabuza kunjalo. Ungamtshela undodana ukudodana nayi into kunjalo. Naye undodana tshela futhi lento lingaba into enguna phakathi. Kunjalo Gwajo. Ningizimu Afrika nina besilo nina behlobo lesehlelo thina madoda sila kwidokotela 2+2 so sikubuzela nje ama question amaningi mhlawumbe nawe khona into ofuna ukuyazi ofuna ukucaciseleka ngayo sizowafunda ama comment ngevideo elandelayo bese siyangena kuyona sikubuzele yona umkhulu ayibona mhlawumbe nawe ufuna ukuza la ekhaya sila i-attention mkhulu ama details sesivala ngoba abantu abaningi sebayakwazi ngeke ngasho ngathi mangihamba bathi uphi 2+2 ngike ngaya ngisho endaweni ezikude amazwe asekude ajulile kuthiwa 2+2 so sesiyaphela akekho umuntu ongakwazi mkhulu amazwi nokunye nje ongakudlulisa ubungafisi ukuthi umphakathi waseningizimu Afrika umphakathi wasemhlabeni wonke jikelele ngoba lento isihambe umhlaba wonke bungathini ake ngithobeke sizwe sakithi ake ngithobeke emakhosini ngikhuleke esizweni emakhosini la phansi komhlaba phezulu kancane vele usakhuleka